Sesithiwe singabantwana yakumusa yakuthando asinike lona lanoyise sesithiwe thina sesithiwe thina bingelela mamundo umphathi wohlelo mfundisi nomama noma bishophi ukhona bonke okhona ngokwegaba zonke ezikhona abantwana baNkulunkulu
Mhlombe engabe basivakashele ngiyabingelela ngegama leNkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane angimude kodwa nje ngiyena umuntu ophiwe ukukhuluma isikhathi eside. Indaba yami ihlala imfishane njalo. Ake ungifundela maMbhengu incwadi yamaHubo u103 ungifundela uverse 13 no14 kuphela bese siyathandaza. Ehawukela abantwana bakhe kanjalo uJehova uyabahawukela abamesabayo ngokuba uyakwazi ukubunjwa kwethu, uyakhumbula ukuthi siluthuli. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nasemini uzokhuluma inhliziyo yakho Baba wethu ongcwele. Siyabonga nangale nkonzo uNkulunkulu wethu, qhubeka ugcwalise babibandla lakho, gcwalise umuntu wesifazane, gcwalise ubasha bethu Baba wethu egameni likaJesu. Amen. Kunevesi encwadini yeZakha elithi ukuqala kokuhlakanipha kukumesaba uNkulunkulu. Amen. Njengoba ngimi la ngaphambi kwenu, ngimi ngaphambi kwabantwana bakaNkulunkulu abangenile kulolu hlelo oluthi ukuqala kokuhlakanipha kukumesaba ubani? uNkulunkulu. Umuntu owesaba uNkulunkulu akenzi noma kanjani. uMamdlovu ushilo wathi kunendawo eyibukeka zizinhle kodwa ezingamvezi engaba uMamdlovu esinjwayele meya kuzona, hayi ngoba zingcolile kuyinani. Lento yokuqala kokuhlakanipha yenza ukuthi uphile impilo ehlakaniphile. Amen. Umuntu ophila impilo ehlakaniphile ukwazi ukumbona noma nikhuluma kanawo amagama awu-20 wena usasho elilodwa, ngoba kunzima ukuwacabanga awu-20 osewuwakhulumile. Wakhulumile nje Dlamini ngathula ngalalela uthi ma uthi 21 bese ngithi konje eqaleni utheni uqale ufuna amanzi uphuzo ngoba uke wakhuluma njengomuntu onobusisizi. Qala kokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Kunalento-ke enhlizweni yami ngisakhuluma kubantu abanjalo ukuthi noma kunjalo kunezimo esidlula kuzona ezingekho mnandi. Abanye bethu abazi kwamagama amnandi nje abheke kubona ukuthi wavela kuthini. Amen. Amen. Thola ukuthi umuntu oshade naye uhlale udlala noma ngabe ubuzale uzwe ukuthi wakwazi wabuza kabuhlungu uzizwele umncane. Ayibonge Nkosi. Noma uzwe ungeyilutho empilweni kodwa leli verse njengoyise ehawukela ingane zakhe kanjalo noJehova uyabahawukela abamesabayo. Amen. Ungadlula ezimeni kwesinye isikhathi uthe uma umfundisi abanye abaphathwanga kade nawo baba babo, uyabona uphila into ekudidisa ikhanda mangabe uyicabanga. Kodwa nayi into engitshoyo uthi mawuke wadlula kulezo zinto wase ungena emazini
ngamandla alibonge igama lenkosi uthola umuntu okududuza ngeqiniso hayi ngoba efuna ukuthola into ethile ngoba lidle verse esifundile uyakwazi ukubunjwa kwakhe. Uma ngabe ungumzali ingane akendenganisa umfundisi nje ingane yami kodwa usekhulile kodwa mina ngisambona engane yami. Ayibonge Nkosi. Leli verse ke lithi uNkulunkulu uyasazi kwesinye isikhathi esidlula kuzona nesibhekana nazo uyazazi ungazi uyitshela ukulahlile akakakulahli unendlela yakho ngoba uNkulunkulu elithi uyayenza indlela. Amen. Ngizothi nje kafishane la ekhaya kwabesifazane bethu bangamiyeki uNkulunkulu noma ngabe kubiza ungawasusi amehlo akho ukhala noma ungakhali ungawasusi ngoba uyena kuphela omnakekela nokhathalela. Yazi ke abantu besifazane engakubona iningi labo kodwa hayi labo engikhuluma phambi kwabo hayi labo kodwa iningi labo la ngaphandle hayi bantu alifiselana okuhle. Iqiniso. Futhi kuze kuqaphelele nakhona la endlini. Isimo sokuncintisana. Mawuhlakaniphile awuncintisana uphila impilo yokuhlakanipha. Amen. Uthe umama umfundisi inkonzo yokusizana. Kwesinye isikhathi umuntu omsizile uyena okuhlukumeza ngaphezulu kwabantu ongazange basize. Ngizothi kuwena sebakuhlukumeza ungayeki ukubasiza. Angifuni ukutshala upoison ngimdala ngithi ungabusabanaka basize bakukhahlele uqhubeke ubasize ukhona omnakekela ozwelana nawe ngoba uyayazi inhlungu umthakula umuntu umdonsa umbeka lapha athmese lapha bese zama ukulingana nawe afune ukuthi indlala uginqi khona ungayeki ukubasiza. Amen. Kunabantu abaningi khona abafakwe emsebenzini kodwa abantu abafakwe emsebenzini abasabakhulumisi. Abantu abafakwe emsebenzini umuntu olida itoyitoyi yokuthi akatoyitoyelwe umuntu. Ngizothi noma kunjalo ungayeki ukubafaka ungayeki ukubasiza. uNkulunkulu uyayazi indlela yakho. Ungavumi ukushintsha ngenxa yezimo obhekene nazo bese ulahla nabangeke bajikele. Ungabayeki bayaphoxa bona iningi labo baphoxa noma bekhuluma ngezilimi. Bekabelela bazibakhala inyembezi kodwa uthola ukuthi uyena ohamba phambili wazi nendlela owazisebenzisa umsiza akujikele akugwaze nazo. Amen. Kodwa leli verse lithi abamesabayo. Amen. Uyabahawukela uNkulunkulu noma bangambelwa umgodo ongakanani. Alibonge igama lenkosi bawumba bathi bayawuqeda bethi bayakujikijela bathole bambela umuntu ongagqibeki ongangcwabeki. Yini wangangcwabeka kwaze kwaba kangaka ukuthi khona okhawukelayo bathi beqeda athi ngeke niqede ngoba mina ngiyamawukela ngeke ngaphumelela. Alibonge igama lenkosi. Ngizothi emini bazalwane
indlela esihamba kuyona yiba neqiniso ukuthi impilo ingakuThixo ngoba yena ulwa izimpi eziningi ongazazi ongayiboni aliboni igama lenkosi ezinye izimo uyibona ngoba sezibabhazabhaza kodwa yena uzazi saqala aqala iqeda amandla ngoba uNkulunkulu okhonela wena uyasulwela uyabahawukela abamesabayo ungavumi lento yokumesaba nokumthanda uNkulunkulu iqedwe yizimo ohlangana nazo ngoba iyokisa kude uyasawukela bangahlangana behlukane ngeke baphumelele uma ngabe ume ngakulo uyabahawukela ngoba uyabazi ukuthi bahuthule uyakhumbula bebunjwa kunomuntu osaziyo bantu bangayi bayasazi la ngaphandle abasazi kade kodwa khona osaziyo osazi sihuthule uyasazi nendlela yakho uyayazi nezimo obhekana nazo uyazazi ungacabanga ukuthi mawena ukumqansa ucabange ukuthi lo mesabayo usekuyekelile akakakuyekeli akasiyekeli sinemali akasiyekeli singenamali akasiyekeli isikhala akasiyekeli singakhali ngoba uyazi asihlale ekumesabeni mohlezi ekumesabeni kwangempela uthi ethi uSathane ufaka amafindo enhlizweni yakho uhambe ngezwi likaNkulunkulu uhambe ngoba umuntu okwazi ukuzelapha bathi abaziyamaze ngikwazi ukuyenza le bathi inyoka mfundisi mawuke wayishaya bathi noma ungayibulalanga mawuke wayishaya iqedela yona bathi kodwa la kubuhlungu khona kuze kugcine kumbeke ngezwe besho njalo ngaze ngisafuna ukuyenza lento ukuthi ngoyibanjelo banyoka yishaye kancane bese ngifuna ukubona nje ukuthi lento yenzeka noma kodwa ngibatsho njalo bathi igcina iqedele yona ngifuna ukuthini mangabe umesaba uNkulunkulu ithi yangena into esihlungu esingalungile ezolimaza umesaba uNkulunkulu uyimbe kancane ngezwi kaNkulunkulu uyimbe kancane gezeke bekubone sosimelo simayela kanjani ngoba wena bewukade ungakhulunyiswa bewukade wethukiwe ukuthi unento owatsha ngayo omba ngayo izinto ezihlala empilweni zingadali bese uyageleza alibona igama lenkosi uphila kanjani unemfihlo omba ngayo izinto zokubulala umuntu ongenayo leyo into uyahlupheka akona ukudala ukuzonda uzwethu umuntu ezonda umuntu for 20 years umesaba kusiza lapho ngoba mawumesaba ulunguza izwe lithi lingashoni lisathukuthele bekubone sewuyigezile wafaka idithombe wathanda sewunayike wenze njani ukhumbule izwi alibambe igama lenkosi welapha wafaka iphumbeli mnyama uyahlupheka umuntu ongayazi lento uyahlupheka futhi umbona noma hambe emgaqweni ukuthi wazwahlupheka usibanibani uhlushwa amavundu akakwazi ngisho ukwageza mawuthi uyomgeza aqale phansi akubalele ilist ubomba bangathi ngeke siqede
uthi uyabekezela nihamba nelithi nihamba nelithi uthi masothi niyayiphetha impela sothi ngishaye ibhuti lokugcina athi khona ngikhohliwe baba siya back to square one ubona babangathi ngeke ngiqede kodwa bangasabayo andonga igama lenkosi zithi ziyahlala lezo zinto akhiphiswe awashe abese ebamnanda bonga igama lenkosi kuthiwa wena unjani ufunde insipho yokugeza asambeni basenzekabi ngiyavuma bakwenzekabi noma uzala bakushiyile bayeke bathethelele alibonga igama lenkosi ungababaleli okubi bakushiyile khona osikhathalelayo uyakwazi ukubunjwa kwethu uyazi ukuthi siwuthule ilamazwi sibhekana nezimo kodwa ungakuyeki ukumesaba uNkulunkulu futhi ungayifaki endabeni futhi lento yokumesaba uNkulunkulu yenza nje ukuthi makuqalwa indaba uvele uvalelise ngiyakhuluma ungakafiki nje esivumeni nasazi isivumo sokuthi yazi bengade ngingazi uyazi kwamsiza ukuhlangana ungakafiki nje esivumeni ithi mayiqala ubona ba yaqala ngaphambi kokuthi ngiye esivumeni sento eyokuyibophezela uvelivalele sithi bese ngikhohliwe ekhona la ngiyakhona usebenzisa ukuhlakanipha ungaze nje ke uphendule nje uphendula ngoba uzophuma sewungcolile uyasazi futhi uba nesisa ngathi ngikatile ilawo mazwi asambeni kanjalo ungayihluphi lokhu bavimba zonke insuku bayeke ake bakunepule bakulinde ukuthi uzofika bakubona ungafiki kuthiwa-ke zwamani wezwa kahle ukuthi unento ogeza ngayo ungayihluphi ngeke ubaqeda uyeke uJesu owafa esiphambanweni othi mayefika umuntu alungise izinto ezonakele mabekade gijima ngamanga awayeke uNkulunkulu-ke anakekele le elandelayo-ke ngiyabaleka jabulile kuba kule nkonzo mama umfundisi hayi iyajulumisa kodwa khona kumnandi ukuba ndawonye kanye nani sizokhonza inkosi singamyeki onesisa nomhawu ngathi bayeke abangenandaba nawe bambelela kulo onendaba uyayazi indlela Thixo anibusise anilondoloze ngiyabonga Say,